Makuthiwa umntwana uyathomba yini esikhuluma ngayo into eqala nini kusiphi isigaba Uma sikhuluma ngokuthi umntwana uyathomba ngizokhuluma ngentombazane sikhuluma ngeminyaka abanye bathi baqala ku8 kuya ku13 abanye bathi kungaba iminyaka e9 kuya ku14 kungaba khona kodwa abanye mhlambe uthola ukuthi lama changes enzekayo noma lenguquko eyenzekayo umntwana wentombazane uma ngabe seyithomba mhlambe ingenzeki ngalo minyaka mhlambe bona beqele ngalo ku15 ku16 kodwa ababaningi abanjalo iziphi inguquko azoyibona umntwana uthi umntwana ke njalo mina manje osethumbile ziningi izinguquko ezenzekayo emntwaneni wentombazane uzothola ukuthi kuvela izinwele endaweni la kade zingekho khona mhlambe emakhwapheni nasesithweni sangasese okunye kwenzeka uthola ukuthi uvela akhule ngamandla mhlambe uthola mhlambe kade emncane ngomzimba kodwa uthola mhlambe avela akhule ngamandla ngomzimba either uzoba isidudla noma mhlambe akhule ngobude okunye kwenzeka baye bavelwe izinduna ebusweni uthola ukuthi uvelwa izinduna lokho futhi okubakhathazayo kakhulu okunye okwenzekayo uthola ukuthi uyathanda ukuhlala ufuna ukuhlala yedwa angafuni ukuhlala nabanye abantu enye into eyenzekayo uyafuna ukufitha nabantu abalinga nabo age mates bakhe kodwa futhi uthola ukuthi kuba khona ipeer pressure ngaleso sikhathi uthola ukuthi naye uyafuna ukufitha nezinto ezenziwa abanye abantwana abangangaye kodwa futhi uthola ukuthi kokunye akafithi kahle okunye okwenzekayo uthola ukuthi ke bahlale benokukhathazeka okukhulu uthola ukuthi ukhathazekile ukuthi izinto zenza kahle noma akazenzi kahle isikhathi esiningi usuke enza kahle kokunye uthola ukuthi ngoba thina njengabazali silindele okukhulu kuyena sithi mhlawumbe asincomi lokho okunye okwenzekayo labantwana kulama changes enzekayo uthi uyabona nje bakunama changes enzeka emzimbeni silindele ukuthi usukhulile wena kodwa futhi ebantwini abadala akafithi bese uma ngabe ebefisa abantwana abadala sithi uyingane wena kodwa futhi lapha ezinganeni futhi nakhona akafithi uthola ukuthi uba phakathi nendawo kubenzima ke manje ukuthi urelate kanjani nabantwana aphinda relate kanjani nabantu abadala